Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sangena obingelela uyena udokotela Mhlongo umkhulu ubaba ZIKAZINTOZIYENZEKA odila namakhambi esintu ophendula izihlahla zikhulume. Sibingelela kuSiyaviva TV, sibingelele bonke abantu abahamba naye umkhulu Mhlongo. Siphansi ke Mgababa lesikhona khona earea 7 la isivamise vele ukuthi sisebenzele khona. Namhlanje sifuna ukubingelela nje kakhulu umhlaba wonke ojikelele. Sibingelela baseGoli, Cape Town, yonke indawo, koMaputo, Zimbabwe siyabingelela kakhulu. Ko Cape Town siyabingelela, koMthatha siyabingelela, koMpumalanga phansi. Bona bonke abantu abavamise ukufika le ekhaya. Siqonda ukuthi namhlanje usuku olukhulu ke sifuna ukukhuluma ngalento yokuthi mhla ka-30 kuzobe kuhlangenwe kulona leli khaya esihlangene kulona namhlanje. SinoSiyaviva TV asikho ke sodwa namhlanje engibabizile ukuthi ngifuna ukubakhombisa ukuthi lento sizobe sikhuluma ngayo noma esizobe siyenza mhla ka-30 asithumeli noma ubani. Kuyaphoqeleka ukuthi yenziwe umnikazi wephupho njoba iphushwe yimi nje imine kubaluleke ngempela ukuthi uyena umuntu lo ekufanele yenze ngezandla zakho ngenxa ukuthi noma ngabe inyanga enjani kodwa mozothatha into yephupho lakho makuwena abantu uyenzisa abanye abantu ingacisha ingayenzi lento ekufanele iyenze ngenxa ukuthi usukwathumela wena wabe isikhulu. Kulokhu ke angithumeli, ngiyazibambela straight ngoba ngifuna kuphume lento ekufanele iphume. Ngasikhathi senza kanje sifana nokuthi siyagaya insimbi ukuthi kushayele lwasuku lela zonke izinto sesime ngendlela. Ngiqonda ukuthi wonke umuntu ozobe efikela akakhululeke izinto zakhe ziyalunga. Abanye sebeqalile bayithumela izithombe, bayithumela amagama abo, bayithumela izinamba lezi esifunayo. Ngiqonda ukuthi ongakayithumeli manje akathumele wonke umuntu ozobe khona la mhla ka-30 mhlambe nongazi mhla ka-30 sobe sine special sewash ifone ring kuzoya ngawo ukuthi uyikhethela kona kuphi. Yonke into eyenzekayo ubamba inamba wena mase uyafona ucela ukubhukhelwa. Ukubhuka kube 1000 rand mase ufika ngalelanga wena uphethele imali esobe sifune ezobe salile 14000. Siqonda ukuthi manje sisukela manje siyaqala siyangulweselela siyagaya. Wena osemsebenzini, wona esekhaya, wena osemotweni, khululeka izinto zakho ziyalunga. Ayikho into engokuyifice ingamanga ngomumo. Siyagaya senza yonke into, siyahlanganisa ukuthi kufikele la suku yonke izinto zenzeka ngendlela okuyiyona. Siqonda ukuthi akekho umuntu oyofika la kaMhlongo aphinda goduke efana. Wonke umuntu oyofika nezinkinga ezahlukahlukene uyobuyela ekhaya. Sikhuluma ngomuntu onebusiness, sikhuluma nomuntu osebenzayo, sikhuluma nomuntu ozamayo empilweni, sikhuluma nomuntu onetafula, sikhuluma ngodokotela, sikhuluma ngonesi, sikhuluma ngesecurity, sikhuluma ngothisha, sikhuluma ngayo yonke inhlobo yabantu abahlukahlukene abaphila inhlobo ezahlukahlukene. Ukuthi ngomhla ka-30 kuzobe konakele ngekuseni ngo-6 siyavula. Wonke umuntu uzobe ngena ebhodweni, siyanithembisa. Ngiyacela wena ojwayele ukudla ekuseni ungadli ngalelo suku, enza sure ukuthi ufika udlile khona kuzokwazi ngalela langa ukwazi ukungena ebhodweni mase uyaphalaza ukwazi ukunika into yakho ekufanele. Ngenxa yokuthi bahamba ezinye izinto kuyenzeka mawugezwa ingaphandle kodwa kuphoqelekile ukuthi ube khona into ezongena ngaphakathi. Ila engisho khona ukuthi wonke umuntu siyamthembisa before simnika into akayifunayo soqale simcheckele ukuthi lento esimnika yona izobe isebenza yini. Ngeke sikunike into engasebenzi mase ke sakutshela izosebenza ubonala ubuthongo isuku izosebenza lonto. Ngomhla ka-30 ke kuzobe kunjalo. Bonke abantu bayazi into yenzayo wena kade usasele nje ungathatha nayo inamba 078 1171063. Asibambe 078 1171063. Nayi yesibili 083 406 8658. 083 406 8658. Ispecial esikhuluma ngaso soke sumhla ka-30 kuSeptember. Mhla ka-30 September kuzoba konakele la Mgababa sesilungisile ama-parking abantu ababhukhile bonke kuzobe kugcwele. Wena ongakalokhuzana ongakabhukhi nawe mhlawumbe ungene kumavideo ubheke nje ukuthi Dr. Mhlongo noma uthi Siyaviva TV mase ubheke uDr. Mhlongo zonke izinto zizobe konakele. Sesiqalile siyagaya. Siyabonga kakhulu. Abagulayo nabahluphekile beba sondela emkhunjini yalongaphalazo. Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile wona wesondela.
ishiteni imhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla usiza abantu abagula nabahluphekile wena wesondela sondela emkhunjini kaNoah khona uzophila wamthwesa amandla usiza abantu abagula nabahluphekile nawe sondela emkhunjini kaNoah khona Webabiyamba lenqola Webabiyamba lenqola Yeyigibela umkhumbi kaNoah Yeyigibela umkhumbi kaNoah nawe sondela emkhumbini kaNoah khona uzophila khona lo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala